Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu oyinkosi yethu. Amen. Namhlanje senza uDaniel 5, ingxenye yokuqala. Esizobe siyithathe kuDaniel 5 sifunde ivesi lokuqala size sime lapha nakuvesi 25. Ngoba uDaniel wonke, uDaniel 5 wonke unamavesi awu-31. So ingxenye yethu yokuqala namhlanje sizofunda uDaniel 5 verse 1 kuya kuvesi 25. Isihloko sakhona sithi idili likaBelishasari. Ngicela sithole umkhuleko. Baba ongcwele ohlala ekhaya lasezulwini, mdali wamazulu nomhlaba, sibonga isikhathi osiphe sona Nkosi ukuthi sifunde izwi lakho. Siyalibonga ukuthi usiphele leli qiniso leli. Siyacetha ey'nhliziyweni zethu libe njengamagugu afihliweyo. Silonde lona, silawulwe yilo. Kungabi bikho lutho olunye sizolibona Nkosi elibalulekile ukwedlula ukukhuluma kwakho. Silawulwe wuwe ngazo zonke iy'khathi, nathi sikuthokozele lokho. Siyacela Nkosi ukuthi umoya wakho oyingcwele usitolikele, usifundise ukuze konke ufuna ukuthi sikwazi usuku namhlanje sikwazi sikuqonde. Phezu kwakho konke kube ukuguquka kwey'milo zethu. Sifuze uNkulunkulu owasidalayo, wadala namazulu nomhlaba. NgoJesu Kristu siyakhuleka. Amen. Ngiphinda ngiyababingelela futhi abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu oyinkosi yethu. Amen. Namhlanje senza isifundo ngoDaniel 5. Sizofunda kusuka verse 1 size siyema kuvesi 25. Isihloko sikaDaniel 5 sithi idili likaBelishasari. Amen. Ngicela ukufunda okwamanje sizoqala kuvesi 1 ngime laphana kuvesi 4. Daniel 5 verse 1. Uthi verse 1, uBelishasari inkosi wenzela izinduna zakhe eziyinkulungwane idili. Waphuza iwayini ngaphambi kwaleyo nkulungwane. 2. uBelishasari esalinambitha iwayini wayaleza ukuba kulethwe izitsha zegolide nezesiliva uNebukadinezari uyise ayezikhiphe ethempelini laseJerusalema, ukuba inkosi nezikhulu zayo nawomkayo nezanciza zayo baphuze ngazo. Uvesi 3 athi, base beletha izitsha zegolide ezazikhishwe ethempelini lendlu kaNkulunkulu yaseJerusalema. Inkosi nezikhulu zayo nawomkayo nezanciza zayo baphuza ngazo. Uvesi 4 bese ethi, baphuza iwayini batusa onkulunkulu begolide nabesiliva nabethusi nabensimbi nabomuthi nabetshe. Amen. Esifundweni esidlulileyo besenza uDaniel chapter 4 sakwenza kwacaca nje sisikhuluma ukuthi besigcine uDaniel chapter 4 bese sikugcina ukukhulunywa ngoNebukadinezari. Yabo. Yingakho namhlanje sifunda uDaniel 5 ayisakhulunywa indaba ukuthi uNebukadinezari uyinkosi, sekukhulunywa indaba ukuthi sewukhona inkosi njengamanje ekuthiwa uBelishasari. Yabo. uNebukadinezari wayeshone ngonyaka ka-562 BC. uNebukadinezari washona ngo-562 BC. Ekushoneni kwakhe uNebukadinezari washiya indodana yakhe owayaziwa ngokuthi Evil-Merodach. Abanye abamazi kakhulu ngegama lokuthi kwakuthiwa u-Amel-Marduk. U-Amel-Marduk indodana kaNebukadinezari uyena owathatha umbuso noma ubukhosi ngo-562 kuwunyaka uNebukadinezari awashona ngayo. Wabusa u-Amel-Marduk kusuka ngonyaka 562 BC kwaze kwaba u-560 BC. Lokho kwenza ukuthi sazi ukuthi u-Amel-Marduk kusho kahle kahle yena eBhabhiloni wabusa iminyaka 2 kuphela. Wabe u-Amel-Marduk usenqotshwa uNeriglisa, uNeriglisa mangaphosisi, yena owabusa naye khona laphana eBhabhiloni kusuka ngonyaka 560 BC kwaze kwaba unyaka ka-556 BC. Wabusa ngonyaka ka-560 kuze kube unyaka ka-556 BC uNeriglisa. Yena shuthi ngokubala siyabona ukuthi uNeriglisa
wabusa iminyaka emine noma ewu-4 kuphela. Yena umbuso usuthathwa kuyena indodana yakhe uNeriglisa, okwakuthiwa igama layo ubani? Laborosochod, angazi kumi kanjalo. Ake sithi uLaborosochod, ekhaya ungayipronounsela ngendlela efanele. Oyindodana kaNeriglisa, yena owabusa izinyanga eziyisishiyagalolunye kuphela. Yena wabusa izinyanga eziwu-9 kuphela, 9 months. Emva kwale ndodana kaNeriglisa kwabe sekubusa ubaba thizeni noma insizwa khona laphana eBhabhiloni, igama layo kwakuthiwa uNabonadius. uNabonadius lona yena wabusa kusuka ku-556 BC kwaze kwaba ngonyaka ka-539 BC. So uma uNabonadius kuthiwa umbuso waba ngaphansi kwakhe kusuka kunyaka 556 BC kuze kube u-539 BC. Lokhu kusitshela ukuthi yena laphana eBhabhiloni wabusa 17 years. Ngasemaphethelweni kalo 17 years noma with the last 3 years, yabo, shusho kwakuunyaka ka-541 BC, yabo, ngoba uma ubala unyaka 541 BC uthi 541 kuze kube u-539 nesithena kwakuunyaka wokugcina ukuthi ebuse, uzothola ukuthi u-3 years kuphela umehluko. So uNabonadius lo siyamthola ubusa yonke leminyaka yakhe ewu-14. Sekusele iminyaka ewu-3 years, iminyaka emithathu, usethatha indodana yakhe ukuthi izobusa naye esaphila. So uthatha umbuso ngo-556 BC, kuthi wabusa kwathi ngo-541 BC wamema indodana yakhe ukuthi izobusa naye. Igama kwaleyo ndodana yakhe kwakuwu-Belshazzar, yabo. Ukuze kuzogcwaliseka isiprofetho, okwenzakalani lokhu na? Ukuze kwakuzogcwaliseka isiprofetho esasikhulunywe, uNkulunkulu wayesikhulume ngomprofethi uJeremiya. Uma ufunda incwadi kaJeremiya u-27 uverse 6 kuya uverse 8, khona amazwi akhulunywa uNkulunkulu lapha. Usho uNkulunkulu uJeremiya 27 verse 6 kuya verse 8 uthi, manje senginikele onke lawa amazwe esandleni sikaNebhukhadinezari inkosi yaseBhabhele, inceku yami, futhi ngiyakumnika izilwane zasendle ukuba zimkhonze. Uverse 8 athi, zonke izizwe ziya kumkhonza yena nendodana yakhe, nendodana yendodana yakhe, kuze kufike isikhathi sezwe lakhe, izizwe eziningi namakhosi amakhulu babakhonzise. Amen. Bengifuna nje ukuthola lapha ngicela ungabe ngisafika kuverse 8, bengifuna nje ukuthola lapho kuthiwa khona zonke izizwe ziya kumkhonza yena nendodana yakhe, nendodana yendodana yakhe, yabo. So lesi siprofetho sayagcwaliseka njengokukhuluma kwakhe uJeremiya. Uma usubona uNabonadius eserula ndawonye, esebusa ndawonye nenkosi nendodana yakhe uBelshazar, yebo. La iBhabhiloni okwakufuneka khona libuse lize uthole sekubusa ubaba nendodana, njengoba uNabonadius wayeyindodana yena kaNebhukhadineza, bese uBelshazar ebe indodana kaNabonadius. Shuthi lokhu kusho ukuthi uBelshazar kahle kahle wayengesiyena ubaba wakhe uNebhukhadinezar, kodwa uBelshazar wayewumzukulu kaNebhukhadinezar. Usho ukuthi uBelshazar wayethi kumkhulu ngolimi olujwayelekile. uBelshazar wayethi mkhulu kuNebhukhadinezar, ngoba uyise kaBelshazar uNabonadius owayeyindodana kaNebhukhadineza yena. So esikutholayo sithi sithema masifundela amavesi, sathola ukuthi uBelshazar wenza idili elikhulu. Angithi sithole lokho masifunda, sithole ukuthi uBelshazar wenza idili elikhulu.
wenzela izinduna zakhe eziyinkulungwane idili. Ngonyaka ka-560 BC, khumbula unyaka ka-560 lapho khona umbuso wawususuthathwa yile nsizwa lena okuthiwa uNereglisa. Ngonyaka ka-560 BC kubusa inkosi uNereglisa khonaphana eBhabhiloni. Impi yahlukana kabili. Impi yayiphakathi kwama-Babylonians namamede, yabo. Khona isizwe samaMede. Khona impi ekwakufuneka yenzeke noma impi laphana phakathi ngonyaka ka-560 BC phakathi kwama-Babylonians namaMedes. Inkosi yamaMedes okwakuthiwa igama layo uDariyu noma uDarius. Kuthiwa inkosi yamaMedes uDariyu noma uDarius wabiza umshana wakhe kwakuthiwa uKoresi noma uCyrus. uKoresi lona wayeyinkosi yama-Persians noma yama-Peresiya. Abanye basebenzisa igama elithi yama-Peresiya. So uDariyu ulwa nama-Babylonians. Useyasuka uDariyu ukuthi no, ayingangami, angibize umshana wami noma ingane kadadewethu eyinkosi laphayana yama-Persia noma yasePeresiya. Igama laleyo mshana kaDariyu kwakuwuCyrus noma kwakuwuKoresi. Ethi mshana woza la uzongisiza empini. Ngakho laphana esikhathini sokubusa kaBelshazari, ngoba uBelshazari simthola esebusa la kuDaniel 5. Esikhathini sakhe uBelshazari sokubusa eBhabhiloni, siyathola ukuthi iBhabhiloni kwakuyilona kuphela idolobha elalingekho under i-subjection yama-Medes nama-Persians. So ukuthi iBhabhiloni kwakuyiyona kuphela idolobha elalingathobeli lona ukubusa kwamaMede namaPheresi ngesikhathi sokubusa kukaBelshazari. So uKoresi noma uCyrus wahamba wayohaqa umuzi waseBhabhiloni, city of Babylon, wawuzungeza. Yabo, excuse me, he laid siege. Umuzi waseBhabhiloni wawuzungeza, angithi vele umuntu ngenhloso yani yokuwuhlasela. Kodwa ngaphambi kwalokho khona isiprofethi esaphumayo. Ngakhumbula incwadini kaJeremiya 51 verse 44 kuya 46. Ngisacela ukubuya khona ngisifunde masinyane. Incwadini kaJeremiya 51 verse 44 kuya ku-46. Jeremiya 51 verse 44 kuya ku-56 ufundeka kanje na. Uthi 44 verse 44 kuya ku-verse 46. Ngiyaxolisa, hayi 56. Jeremiya 51 verse 44 kuya ku-46. Kodwa ngicela ukuma nje ku-45. Jeremiya 51 verse 44 kuya ku-45. Uthi verse 41, uNkulunkulu yakhuluma la uthi, ngiyakuhambela uBheli eBhabhele, ngikhiphe emlonyeni wakhe lokhu akugwinyileyo. Izizwe azisayikugobhozela kuye, ugange laseBhabhele luyakuwa. Bese uverse 45 athi, phumani phakathi kwalo bantu bami, nizikhulule, kube yilowo nalowo ekufuthekeni kwentukuthelo kaJehova. Amen. So ihlezi ikhona i-probation, ngathini, kuNkulunkulu sihlezi sikhona isikhathi somusa. Usafikile uKoresi uyalizungeza iBhabhiloni. Kodwa kwakhona into emphazamisayo. Kwamphoqa ukuthi le mpi lena kwayiphoqa ukuthi ayimi kancane, ngoba uKoresi kwakufuneka ephindele emuva ekhaya ngoba wathola umbiko ukuthi kushoniwe, kwakushone his sacred white horse. Wayenehashi lakhe elimhlophe wayelithatha ngokuthi yena lingcwele, lafa lelo hashi, yabo. Kwamphoqa ukuthi akashiye phansi impi uCyrus abuyele ayokungcwaba lelo hashi. Wabuya a year later ngonyaka ka-538
BC. Singakhohlwa ngicela singadideki, sithena kahle kahle ukufakwa kukaBelshazari ukuthi abe yinkosi ezolandwa uyise ukuthi uyise le ndodana nami ayibuse kanye nami. UBelshazari ubukhosi yena sheshe wangena, hhayi ukuthi shuthi uBelshazari ebukhosini yena wangena ngo-541 BC. Yabo, uthi usabusa ngithi vele umbuso wawusuzophela ngonyaka ka-539. Yabo, vele u-3 years kuphela lona awuhlala njena ebukhosini. 541 BC usefikile uBelshazari uyabusa la. Siyafika indoda le kuthiwa uKores izohaqa iBhabhiloni. Yabo, uyaphazamiseka uthola ukuthi hhayi Kores kufe ihashe lakho elingcwele elimhlophe. Usephindela emuva uKores useyo-athenda into enjalo kubo. Kuthiwa wabuya-ke a year later, which was 538 BC. Wabuya uKores ngonyaka 538 BC ezovimbeza lona leli Bhabhiloni. So kwakuyisikhathi somusa engakafiki u-538 BC ukuthi laba abantu baseBhabhiloni ababephakathi noBhabhiloni bazi ukuthi kwenzakalani, ngoba kade sifunda incwadi kuDaniel 5, ngiyaxolisa, kuJeremiya 51, lamavesi akade siwafunda uvesi 44 novesi 45. So uBelshazari eyazi yonke lento, zonke lezi iy'nhlelo zesitha eziwuKoresi noDariyo, inkosi yamaMede neyamaPheresi, noma iyaPheresiya, Persia. UBelshazari ekwazi konke lokhu, kodwa ngenxa yokuthi wayegcwele impakamo, uyazi ukuthi zikhona izitha ezimzungeza ezimfunayo, kodwa kuthiwa ngenxa yokuthi wayephakeme akasheyikhwanga yileyo nto yena. Kunalokho waqhubeka wenza idili. Lesi senzo sakhe nje kwakuyisenzo sendelelo yokuzwa into uma ethi angigqizi iqakala. Sokungagqizi iqakala izinto ezazenzeka, waqhubeka wenza idili elikhulu. Ethembeni na, siyakhumbula kade sikhuluma ngokuthi iBhabhiloni lalilihle kangakanani, lali-strong kangakanani. NoBelshazari naye ithemba lakhe lalilele lapho, ngoba kuthiwa indonga zaseBhabhiloni wayazi ukuthi they are too thick to break, zaziqinile. Wayazi nje akukho Koresi, akukho bani, wangena la. Uyabo, ngeke beze beyibhidlize lezi indonga. Bazi ukuthi futhi ziphakeme kakhulu, akekho umuntu ongakwazi ukuyikotela. Akukho sitha sakotela sasibona sesiyilana ngaphakathi, ngoba kuthiwa i-height yayo yayiphezulu kakhulu. Ethi uma yibuka lento ibuka ukuthi lezi ndonga ziqinile futhi yiphakeme, akukho sitha sangena la, nawe bengazizungeza. Kuthiwa wayeneshoyo ukuthi they had with approximately 25 years supply of food. Babe nokudla ngaphakathi okwakungaphela nje 25 years bedla befida nabodwa lokuthi belokhu bephuma beya ngaphandle noma beyothekela kuma-foreign countries. So noma bengasivimbezela thina silokhu sidle lana, kumnandi nje lana, siyaphila. Uyabo, kukhona ukudla nje ongasiqhuba at least maybe for 25 years. Yabo, shuthi bayohaqa beyoze bekhathale. Plus kukhona ukudla okwakulokhu kukhula kuchichima ngaphakathi ey'ndongeni zaseBhabhiloni. Yindaba ngenxa yokuthi babe nomfula, babebusisiwe, bona indawo enomfula lapho kuhlezi vele kunokuphila ey'tshalweni zakhona. Uma yebuka ukuthi la wasivimbezele sinokudla okuningi la, plus sitshalile ey'ndongeni ngaphakathi ey'ndongeni zakhona lana eBhabhiloni kutshaliwe, basaplaya ngisho nawumfula ohamba phakathi nesenta yabo eBhabhiloni, wenza ukuthi ukudla ngempela cacisha kuyinto engeke ize baphelele. U-freight, yabo, u-freight igama lalowo mfula. So inkulungwane yey'khulu zakhe uBelshazari nabafazi bakhe nezancisa zakhe, ama-concubines akhe, laba abantu kululimi esijwayele uma kuthiwa zingoduso, nezingoduso zakhe uBelshazari babela bephuza. Kwakumnandi kule banquet, kwakumnandi ngendlela eyisimangaliso kubona. So kuthiwa uBelshazari esanambitha iwayini, khathi enambitha iwayini, ukucabanga kwakhe kwavinjezelwa noma
akubanga sharp, akubanga nakuhlakanipha ngenxa yokuthi wayephuza iwayini elivutshile. Kusho ukuthi kahle kahle ngamafishane wadakwa. Wathi esedakiwe noma ingqondo yakhe isiphazamisekile, iphazamiswa ile alcohol isingenile ngaphakathi, yena wakhomanda ukuthi no, akwenzeke nje, buyisani lakimi izitsha zegolide nezesiliva ezathathwa ethempelini likaNkulunkulu eJerusalema. Ziletheni la ukuze ngizophuza ngazo lobu tshwala bakhe. Eyi, siyayizwa ikhomenti yaBelshazzar ukuthi thina. Yazi abanye abashumayeli bethi uma bekhuluma ngale nto eyenziwa uBelshazzar ukuthi ekhomanda ukuthi kulethwe izitsha ezingcwele ukuthi ephuze ngazo, beze bethi uNebukadnezar uyise wathatha lezi iy'ncwadi, ngiyaxolisa, wathatha lezi zitsha endlini yaNkulunkulu waseJerusalema. Beze bethi wayeyihlonipha-ke uNebukadnezar lezi zitsha ngoba nethiwa wayithatha, wahamba uNebukadnezar wayifaka endlini kaNkulunkulu wakhe. Sakhumbula uNkulunkulu wakhe okuthiwa uBel, yabo, uBel. Esafunda ngaye laphana kuDaniel 1, abanye bathi uMarduk. uNebukadnezar ayithatha izitsha yena uyoyifaka endlini yaNkulunkulu wakhe, ukukhombisa ukuthi noma kunjena kodwa somehow bathi-ke he acknowledged, yabona, ngathini, noma wayezazisa lezi zitsha. uBelshazzar akunjalo, letha lana siphuze ngazo, sidakwe ngazo, yabona. Ngoba lokho kade sikuchazele, kuyavela esifundweni ukuthi izitsha ey'fanayo nalezi yizo zona lezo zitsha uNebukadnezar awayithathe eJerusalema. Njengoba sibonile ukuthi uNebukadnezar wayewumkhulu kaBelshazar. Ukuvela esifundweni ukuthi ngoba uNebukadnezar wayewumkhulu kaBelshazar, kwakuyiwusiko-ke laphana ngalezi y'khathi noma laphana ebukhosini ukuthi a parental figure ubizwe ngobaba, yabo, umuntu abizwe ngobaba. Ayithi so uma kuthiwa uNebukadnezar kuthiwa uBelshazar indodana kaNebukadnezar, kwakuwusiko vele ukuthi naye noma umzukulu ethu uNebukadnezar ubaba wakhe, yabo. Angithi ukuhlehla kancane, angithi siyakhumbula abantwana baka-Israyeli noma amaJuda esezelwe uJesu, bathi thina sinobaba wethu u-Abrahama, angithi yabona, bathi ubaba wabo u-Abraham, yabo, bethi ubaba wethu uJakobe, uyabo. Kodwa uma uthole ubheka kwi-New Testament khona abantu ababizwa u-Abraham noJakobe ngobaba, leyo nto ayi-understand-eki ngoba kusho ukuthi wawumkhulukazi, angithi yabo, noma kuwokhokho. Kodwa bona bathi hhayi, sinobaba wethu thina u-Abraham, yabo. Kakhumbula ikhathi ema-Farisi bekhuluma noJesu besho ubaba wethu, yabo, u-Abraham, yabo. uJesu ukuba benimazi u-Abraham wangazi, yabona, yabo. So nalana-ke uDaniel 5 vele it was customary, kuwusiko lakhona ukuthi okhokho babizwe ngobaba. Izanciza nabafazi bakhe nazo wonke ama-princes ayekhona laphana kwi-banquet noma kuleli dili aphuza ngalezi zitsha ezingcwele ezayithathwe endlini kaJehova. Baqhubeka, they continued in their debased state. Baqhubeka kuthiwa bakhonza onkulunkulu begolide, nabonkulunkulu besiliva, nabonkulunkulu bethusi, nabensimbi, nabokhuni, ngisho nanabetshe. Yazi, uma uvela ngokwesifundo kuthiwa khona iy'nto ey'ningi lana uBelshazar basebekwenza kwasekulula ngenxa yokuthi basesebedakiwe. Cela ungazwakali kabi bakwethu, ngime kancane. Noma ubani ophuzayo, noma ngathiwa owesilisa noma owesifazane, ingane noma usisi noma umama woqobo, utshwala bunamandla ukuthi inkosi buyithuntubeze ingqondo yayo. Ayekho umuntu obekwe ebukhosini ingekho i-confidence ngaye ukuthi sizosiholela somewhere. Kodwa uma esedakiwe noma ingqondo yakhe yaphazanyiswa hlobo oluthile lesidakamizwa, lowo muntu ukuhlakanipha kwakhe kuyafiphazeka. Ngeke ngibezwe abanye bephikisana bethi hhayi, uma ubhema into ethile, uma ubuhlakaniphile uhlakanipha more, uma ungahlakaniphile uba slow, uma uyisidom uba yisidom more. Esingakusho nje ukuthi iy'dakamizwa ziyayiphazamisa ingqondo yomuntu. So
It is very sad ukuthi uSathane uvelenza ukuthi laba bantu ngempela kufuneka ngabe ingqondo zabo they always have sound minds. Ingqondo zabo kufuneka ngempela ziqaphile, angazi vigilant noma zihlezi ngempela angazi zi-sharp behlezi ready to reason. Usathane uvelenza bona, uSathane uvelenza ukuthi kuphuze ubaba ekhaya noma kuphuze umama ekhaya. Yabo vele izenzo zakhe zizohlezi zinamaphutha noma inkulumo yakhe ibe namaphutha noma uma engabhemile akabhemile thola unolaka manje kuthiwa hayi ubeqalekile kanti khona izinto engalindelekile emntwini omholi yabo so kodwa into ebuhlungu kakhulu ukuthi bonke labo bantu uNkulunkulu ukhomanda ukuthi behlonishwe ubathathe njengoba uNkulunkulu ebengabathatha ngendlela uNkulunkulu yena uqobo bengabathatha ngayo noma bona sebehlele endaweni yabo bezehlise bona. Siyabona isenzo sikaBelshazzar sizowubona nje umphumela walento ayenzayo yena ethi uyayijabulisa kanti uzehlisa yena ukuthi yamholelaphi. Kuthiwa baqhubeka baphuza bekhonza uNkulunkulu laba bamagolide namasiliva nama-brass nama-iron nokhuni namatshe. Yazi uma siqhubeka nje nencwadi yaDaniel siqhubeka nje ngayo sizobona ukuthi kahle kahle in reality la uDaniel 5 babehlanganisa inkolo yabo yobuhedeni a-pagan religion with true worship of God nenkolo eyiqiniso yokukhonza uNkulunkulu. Kodwa-ke imiphumela lento sizoyithola ukuthi ihamba isifikephi. Ukuthi hayi phela noma singadla isono bakuthi sibuye sihambe siyesabathini yini iqiniso siyalazi angithi yabo kube khona isikhathi seqiniso umuntu egqoke ngendlela eyiqiniso ekhuluma iqiniso edla iqiniso ahambe ekhaya ebuyele emangeni yakhe amangeni akhe yabo. Kodwa sokubona umphumela wazo zonke lezi zinto ukuthi what happens if we mix our pagan religion with the true worship of God. Ngisacela sifunde njengamanje uDaniel 5 verse 5 kuya verse 6. Kuthiwa verse 5 ngasona leso sikhathi kwavela iminwe yesandla somuntu yaloba maqondana nothi lwezibani lokunamekiweyo kodonga lwendlu yenkosi. Inkosi yabona ingxenye yesandla esalobayo. Verse 6 athi kwase kuguquka ukucwebezela kwayo nemicabango yayo yayesabisa yaxheka izinyonga zokhalo lwayo namadolo ayo ashayana. Amen. Bekusemnandi uBelshazzar bephuza kunjeya usebona manje isandla esibhalayo. In the same hour kubhalwe kanjalo kwesingisi sakhumbula uverse 5 lwesiZulu uthi ngasona leso sikhathi. Uma kuthiwa in the same hour laphana kwiBhayibheli English kuthiwa igama elithi hour comes from igama elithi hour lalivela kahle kahle lasetshenziswa livela egameni lesikaledi elalithi sha yabo a word sha SHAAH sha yabo leli gama lithi hour which means a moment yabo ukusho ukuthi ngalowo a moment ngaleso sikhathi yabo ngifuna ukuyibeka esiZulwini noma ngalowo mzuzu yabo. So ngalowo mzuzu noma ngaleso sikhathi sebeqalile ukusebenzisa lezi zitsha lezi okuyeze true worship okuyizo kudumisa uNkulunkulu ngokweqiniso bona bephuza ngazo iwayini bedumisa uNkulunkulu babo bobuhedeni kwabe sekuphuma isentence yabo. Siyafundiswa lana bazalwane ukuthi i-false ne-true worship do not mix, akuhlangani. Kodwa kunalokho kuletha umuntu ukuthi ebe sengozini yokuthi avele nje evalelwe umusa. We learn from this that true and false relation. We learn from this that true and false worship do not mix, but endanger a person of
closing their probation. So kusenza konke lokhu laphana eBanquet bebephuza kumnandi, nanku umuntu usuyangena, kuthiwa wababona iminwe eyayibonakala ukuthi yesandla somuntu. Obviously kwakuyisandla sikaNkulunkulu, yabo, ngoba vele le judgment yayikhulunywa uNkulunkulu. Kodwa lokhu ukuthi isho ukuthini le-judgment sizobona kusuka kuverse 24 kuya kuverse 28. Nanko umunwe uyabhala, umunwe kaNkulunkulu owawubhala laphana kwi-plaster of the wall noma laphana odongeni lalaphana esigodlweni senkosi uBelshazar. UBelshazar wabona isandla, wabona nombhalo umbhalo owawubhalelwe bonke ukuthi bewubone ababe-present noma babekhona lapho kwi-banquet noma lapho ehholo noma lapho ebukhosini. Kuthiwa ubuso noma ukucwebezela kwakhe kwaguquka, angithi siyakhumbula, noma i-countenance yaso, isimo sobuso bakhe sashintsha mase kuthiwa waxegelwa zinyonga, yabo, waxegelwa zinyonga. Uma kuthiwa umuntu uxegelwa zinyonga, ubona khona abantu abathi uma bethuka bekhishwe isisu. Kahle hle ngamafushane nje laphana inkosi yathuka kwaxegelwa zinyonga, kwashayisana amadolo. Ungenza ukuthi ngathi umuntu uma exegelwe zinyonga, bakuthi sikhuluma nje isiZulu njengolimi likaMageba esisaziyo, uyayingcolisa ngisho nanokuyingcolisa uyayishiya, uyayikakela, uyabo. So this had an immediate reaction upon Belshazzar. So yathi uma yenzeka le nto le, uBelshazar waresponda kuyona manje, yabo. Waxoxa manje ukuthi uBelshazar khona into akayibonayo eyenzakalayo, yabo. Yamlethela ukwesaba okukhulu kangangokuthi amadolo akhe aze ashayisana. Kwashintsha nanesimo. Angithi kwakumnandi, kuyidili, kunomsindo, kuyigroove laphayana, kudakiwe kunje. Kwashintsha konke lokho, abantu kwangathi abasadakiwe-ke manje ngoba shuthi nje into eyenzeka yaba namandla ukuthi ishintshe yonke imudi eyayikhona laphaya, yabo. Yazi le ndaba ingikhumbuza, ngiyaxolisa nje uba ngathi ngiyaphuma. Into kuya ngokuthi ngiqonda ukuveza into kuya ngathi kusabisa kangakanani. Ngasemakhaya sakhula kukhona ugogo owayephuza utshwala. Ethi uma ephuzile, ethi uma esehamba intaba yangakubo, umzi wakhe uphezulu egqumeni, wayeyinyuka nje, wayephala nje mhlawumbe u-10 minutes enyuka intaba, akathi uma esobha akayinyuka mhlawumbe 3 minutes, yabo. So waphuza-ke laphana ezasivele njengenjalo uzokhuphuka intaba. Kanti inkosikazi lena iyalisaba izulu uma liduma, lavele laduma izulu. Izulu emakhaya akufani-ke nasemalokishini, ungathi uma kudunywa izulu uchazukela umzini womuntu. Laphana nje uyawubona wakhula lapha, ubone kamakhelwane ule, ubone kamakhelwane ule. Lashaya izulu, lashaya kanye, khona umuthi wayengaseceleni kwakho wavutha same time. Kanti uhambe kamakhelwane ehamba intengezela. Kodwa intaba wayizoyinyuka 10 minutes, ngaso sikhathi wayinyuka 3 minutes. Baphela utshwala, sexoxa nawe ukuthi bavele baphela utshwala. Wahamba. Ya, ngoba yini izulu yalisaba. So into eyenzeka lana la kwi-banquet lana kwi-hall, uBelshazar noma wayedakwe kanjani, wade kumnandi kanjani, kodwa wabuyela ey'ngqondweni ngenxa yokwesaba okwamfikela. Kwaba namandla ukuthi le njabulo kade ikhona ivele iphenduke ibe yize. Khona isiprofethi esikhulunywa laphana umprofethi u-Isaya 21 uverse 2 kuya kuverse 5 engisacela ukusifunda. Isaya 21 uverse 2 kuya kuverse 5. Ufundeka kanjena. Isaya 21 verse 2 kuya verse 5 uthi, ngitshelwe umbono olukhuni, umphangi uyaphanga, umchithi uyachitha. Yenyukani Elamu, vimbezela Mediya, konke ukukhala kwalo ngikwenza kuphele. Uverse 3 athi, ngalokho ukhalo lwami lugcwele imihelo, inkwantshu isingibambile njengenkwantshu yobelethayo.
ngikhonkobele ukuba ngingezwa, ngiphele amandla ukuba ngingaboni. Uvesi 4 uthi ngadukelwa ingqondo ngashaywa luvalo, ukuhwelela engakulangazelela kwaphenduka ukuthuthumela kimi. Isihloko sala Isaya 20 sithi njalo naso isiprofetho ngeBhabheli, yabo, isiprofetho ngeBhabheli, yabo. Uvesi 3 uzasho uthi, uvesi 3 uthi ngalokho ukhalo lwami lugcwele imihelo, inkwantshu ingibambile njengenkwantshu yobelethayo, ngikhonkobele ukuba ngingezwa, ngiphele amandla ukuba ngingaboni. 4 uthi ngadukelwa yingqondo ngashaywa luvalo, ukuhwelela engakulangazelela kwaphenduka ukuthuthumela kimi. Siyabo lana ngoba isihloko sakhona sithi isiprofetho ngeBhabheli. Uma ufunda nje le chapter uzoyifunda, kodwa lana ngokukhethekeleyo siyathola ukuthi i-experience noma amava kaBelshazar lapha kuDaniel 5 esebone umunwe, indlela okwamsabisa ngayo noma indlela okwaba nzima ngayo kwafaniswa nesimo umuntu wesifazane akabhekana naso uma esebeletha noma esezala umntwana. Hhayi lapha nesimo abantu besifazane bayazi sinzima, yabo. So nakuBelshazar kwaba leso simo nje sokufela kwaleso sandla waba sesimweni esinjalo esingabekezeleleki noma esinzima kanjalo. Wave unconsho nanokhulelo ngoba usuke sathi izomehlela le nto lozo uma inyanga sezisondela sekuzoba khona isimo esikanjena. Yena uBelshazar kuthiwa it was sudden and unexpected, yabo. Kwaba into ethola enza ngokuphazima kweso ebingalindelekile. Ubusuku dizayine ngokuthi yena ubusuku bakhe bentokozo baphenduka ubusuku bakhe bokwesaba noma bokuthuthumela. Bazalwane, isifundo engathi side. Bengifisa ukuthi sime kuvesi 25, kodwa uNkulunkulu uzosenzela umusa engathi asizokufika kuvesi 25. Mhlawumbe uDaniel 5 sizowenza izingxenye zibe 3. Ukuze kuzoba khona ingxenye yokuqala neyesibili neyesithathu, ngoba nama bengingafisi ukuthi kuze kuphele i-hour senza isifundo esisodwa, ukuze ungakhathali lapho mzalwane ekhaya ulalele. Ngisacela uqhubeka kuyena uDaniel 5, sizofunda uvesi 7 njengamanje, sime lapha uvesi 9. Uvesi 7 ufunde kanje uthi inkosi yamemeza ngamandla ukuba kulethwe abathwebulayo namakaledi nabahlola imihlola. Yayisisikhuluma inkosi yathi kwabahlakaniphile baseBhabhele, ongafunda lo mbhalo angitshele incazo yawo, uyakwambethiswa okububende, abe nomgexo wegolide entanyeni yakhe, abuse engowesithathu embusweni. Amen. Uvesi 8 athi base bengena bonke abahlakaniphileyo benkosi, kepha behluleka ukufunda lo mbhalo nokwazisa inkosi incazo. Bese uvesi 9 athi khona inkosi uBelshazari yasaba kakhulu, nokucwebezela kwayo kwaguquka kuyo, nezinduna zayo zamangala. Amen. Sitholani la? uBelshazar uthi akulethwa kuyena abathwebulayo namakaledi nabahlola imihlola. Angithi siyakhumbula? uDaniel, ngiyaxolisa nkosi yami, uBelshazar ukhala kakhulu, or with a might, yabo, uthi akulethwe laba bantu abaziwa ngokuthi bayamadoda ahlakaniphileyo. La izwi lakhe kusho ukukhala kwakhe kwazwakala isigodlo sonke ngenxa yokwesaba, yabo. Ethi awukalethwe la madoda ukuze bezomnikeza impendulo as quick as possible, yabo. Yakhuluma inkosi, yabatshela ukuthi uzofunda lo mbhalo engichazele wona uzogqokiswa okububende. Okububende kwakusho ukuthini? Kwakusho ukuthi lo muntu ngisho noma bengingathiwa uwangaphandle, kodwa uzoba nesabelo ebukhosini,
yabo. Thina njengabantu noma njengoba nje siyabantu asiyabantu nje like abafamily nezinto zesiZulu siyazi akayazi ukuthi noma ubani uvele ube yinkosi. Ngisho noma ungafunda kakhulu ube nemali yonke ishitata kuwe, kodwa lokho akukwenzi ukuthi uzoba inkosi ngoba ubukhosi buhamba ngozalo. Ngeke nje ubukhosi uma buwakaDlamini nobakaDlamini, ngeke ukuthi kuzoqhamuka umuntu wakaMthiyane ngoba nakhu uhlakaniphile, ngoba nakhu wenzeni mase kuthiwa usuzothatha over ebukhosini bakaDlamini. Kodwa la sibona inkosi uBelshazari ihluphe ngokuthi izithembisa ngoba kwama-strangers laba abantu abahlakaniphileyo. Ithi kodwa-ke ozonginikeza incazelo ofunde lo mbhalo uzobusa kanye nami ebe ngowesithathu. Shusho uzothola ingxenye yokuba nani, yokuba yindlalifa kulo mbuso waseBhabhiloni ezefakwe okuyigolide. Usho ukuthini uBelshazari uma ethi uzobusa abe ngowesithathu? Ngaphambi kwabo bonke lokhu ukuthi apromote njengomuntu wesithathu, kodwa ake siyibuze ukuthi why ebe ngowesithathu. Yingoba uNabonidus ubaba kaBelshazari wayesabusa naye ngalesi sikhathi uBelshazari enza leli dili, yabo. Kodwa wayengekho eBhabhiloni ngaleso sikhathi, yabo. So uma ebusa la ushiya indodana yakhe, uthi indodana yakhe shusho indodana yakhe ngoba ibusa la uyahamba uNabonidus uyabusa uyahamba lapha ayakhona, kodwa uyazi ukuthi isihlalo asisodwa, ushiye indodana yakhe uBelshazari. Shusho uNabonidus owokuqala, uBelshazari ungowesibili. Ngithi siyakhumbula ukuthi sathi uthola uNabonidus wabusa nendodana yakhe, shuthi makubuyele amakhosi eBhabhiloni, kodwa uNabonidus wayengekho ngaleso sikhathi. That is why-ke uBelshazari ethi uzobusa uzokuba ngowesithathu embusweni. Shuthi lo-ke uzoba ngaphansana-ke kaBelshazari ngoba uBelshazari uqala uyise 1, kuze uBelshazari 2, mase sekuzoza loyo-ke uzoletha le-interpretation noma uzoletha le ncazo yalo mbhalo awufunde, uzobe esebusa yena ebe ngowesithathu. Shuthi ukuba ngaphansana kancane kukaBelshazari. Amen. Kodwa abakwazanga ukufunda lo mbhalo. Babengakwazi ukufunda, babengakwazi nanokuletha incazo yawo. Kuyenzeka futhi encwadini yaDaniel iyavezwa futhi iya-exposwa le false system. This false system fails again. Iyehluleka futhi. Angithi siyakhumbula ukuthi yehluleka kuDaniel 2. Yahluleka kuDaniel 3. Yahluleka nakuDaniel 4. NakuDaniel 5 iyavezwa iyahluleka. Wabe sekhathazeka kakhulu uBelshazari. Onke amathemba ne-confidence ayenayo ngalamadoda ahlakaniphileyo aseBhabhiloni ashabalala ngaleso sikhathi, okwamenza ukuthi ezibone helpless, ephelelwe amandla, eqhubeke ekhathazeke kakhulu. Isimo sobuso bakhe waveza ukuthi uwumuntu ophelelwe yithemba, uwumuntu futhi onjani, ophoxekileyo. Ngicela sifunde uverse 10 kuya kuverse 12. Uverse 10 kuya kuverse 12 khona lapha encwadini kaDaniel 5. Uverse 10 athi, ngenxa yamazwi enkosi nawezinduna zayo kwase kungena inkosikazi endlini yedili. Inkosikazi yakhuluma yathi, mana njalo nkosi, imicabango yakho mayengakwesabisi, kungaguquki ukucwebezela kwakho. Uverse 11 athi, kukhona embusweni wakho umuntu okuye umoya wawonkulunkulu abangcwele. Ezinsukwini zikayihlo kwafunyanwa kuye ukukhanya nokuqonda nokuhlakanipha njengokuhlakanipha kwawonkulunkulu. Inkosi uNebhukhadinezari uyihlo yambeka induna yezanusi
neyamathwebulayo, neyamakeledi, neyabahlola imihlola. Yebo, iNkosi uyihlo. Uvesi 12 athi, ngokuba kwafunyanwa umoya odlulele nokwazi nokuqonda, ukuchaza amaphupho, nokubonakalisa izimfumbe, nokuthukulula amafindo kuye, uDanyeli, lowo inkosi eyambiza ngokuthi uBhelitheshazari. Kalokhu makabizwe uDanyeli, uyakubonakalisa incazo. Amen. The Queen, inkosikazi, lana siqala ukuthola kuyona le nkosikazi ekade ikhuluma wonke lamazwi. Obviously le nkosikazi kwakungeyena umfazi noma inkosikazi kaBhelishazari, ngoba sithena masifunda amavesi uvesi 2 novesi 3 khona kuDaniel 5 sathola ukuthi abakhe ababethi yena uBhelishazari babenaye laphana edeleni. Uma sibuka ulwazi enalo lenkosikazi ngoDanyeli nangey'nkathi zikamkhulu kaBhelishazari uNebukadnezar, kuthiwa it is quite possible that this is Nebuchadnezzar's wife, omunye wabafazi bamaNebukadnezar, plus wuye kuphela umuntu owayevumelekile ukuthi angene laphana kuleliya dili, uyabo, engamenyiwe kodwa angabulawa, yabo. Plus she would be about the only one unsummoned to be allowed to come into him without being killed. Yabona njengamanje uma ngasethi nje kuthiwa kuqhamuka upresident la eSouth Africa, ngisho kungathiwa khona umbuzo ubufuna umbuza wona ubungasiza South Africa kodwa awukwazi ukuvela uyifikele nje kuyena, yeyi ungawuchama uphuze, kunganzima kuwe. So kanjalo-ke nalaphana eBhabhiloni noma ubani wayevumelekile ukuthi eze enkosini noma kuleyo hall kuBhelishazari engabulawa, kodwa lo queen noma lo nkosikazi simthola yena enalo lelo gunya. Ama-recommendations ngathini, uncoma lo muntu wesifazane, uncomela uncoma uDanyeli kwinkosi uBhelishazari ebonakala ethuthumele ngaleso sikhathi. Esho ukuthi ngoba kuDanyeli kwatholakala umoya owadlulele nokwazi nokuqonda nokuchaza amaphupho. Ngithi siyakhumbula nokuthukulula iy'mfumbe, sokungekho lutho nokubonakalisa izimfumbe nokuthukulula amafindo. Umletha nje uDanyeli eyisolution, yabo. Siyabonga. Kufuneka sifunde uDaniel 5 verse 13 kuye kuvesi 16. Ngisacela ukuma labazalwane, ingxenye yesibili iyabuya manje. So sengihlele ukuthi ngiyama la, ngizobuya manje nesifundo sesibili, ingxenye yesibili Daniel 5, ngizothatha uvesi 13 ngime ku-25 njengoba ngithembisile, ngenxa yokuthi ngizama ukuthi isifundo sethu singabi side kakhulu. Inkosi ibusise ukufunda kwezilwayo esikhathini samanje. Amen. Jesu mdali wamazwe nomhlaba, siyabonga ngesifundo sakho Nkosi. Siyalincenga izulu ukuthi siqonde ukukhuluma kwakho, kungabi ukwazi nje ukuthi kwenzakalani kwaba ngaphambilini. Lolo lwazi sengathi besingasebenzisa nathi la kuze kuguquke iy'mpilo ney'milo zethu. Siyakucela Baba, usebenze iy'mpilo zethu, nathi sithi uma sizibuka siy'bone singeyilutho ngaphandle kwakho, singakhohliswa izinto ey'khona esiy'phetheyo okungaphela usuku sesingenazo. Yiba nathi, siyakhuleka ngoJesu, siyakhuleka. Amen.